I think ukuthi ngixoxe nabangani kwagcine sekuthiwa ungenza isilima obviously njengoba ngingayiboni mina imali yakho khona uyibonayo. So ngathemtheka kanjalo-ke ngaze ngagcina sengikuchithele. Aze kuyimanje angazi ukuthi ngithini kuwena kumanje. Angazi ukuthi ngithini ngiphelela amagama ezwe. Kodwa nje ngiyakuzwa ukuthi uthini. Ukuthi ugcine solingeka lelo lingeke ngayo. Ungangenza kanjani into kanjalo? Into umuntu ngithanda kangaka. Ngiyakuthanda kakhulu. Uyangilimaza. Cabanga ngize ngalento yonke imizamo yami ngizamela wena ukuthi ngakhe nasendlini ngenzele wena. Lapha ekhaya ngiyakha ngifundisiwe nekusasa mina nawe. Ngiyanibingelela lonke ababukeli beBlack Life TV, uhlelo esibiza ngokuthi iLove Back. Igama lami nguStufuza Dlangamandla Zulu. So njengoba sivakashele namhlanje nakanjani shuthi ukhona lo muntu ospecial enhlizweni yakhe asafisa ukuthi baphinde bazame ukuhlanganisa indaba zabo zothando. Kodwa ke uzosichazela kabanzi ngayo yonke iLove Life yabo. So ke sike uthi ngabe siphatheleni. Sabona njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Ngicela igama nesibongo. Negama lendawo la usuka khona. Luthando Ndlovu suka eChesterville. Oh, okay. Uhlangane nini nomuntu ofisa ukubuyelana naye? Uhlanganela futhi endaweni kanjani? Ngihlangene naye ngo-2015 suka emakhaya e-Eastern Cape. Oh, okay. Kanti ukhulele e-Eastern Cape? Yeah. So mawufika la uzele ngokumsebenzi or isikolo, mhlawumbe khona umunye umndeni wakho ola eThekwini vele? Cha, ngize la eThekwini ngoba ngiza kuyena. Oh, yena okay. njengoba esesebenza ngala. Excuse me. Okay. Mhlambe ekhaya bayazi ukuthi usuke kubo uye kumuntu wakho obuthana naye. Noma ufihlile indlela thizeni washo okunye kanti kuzokwenzeka okunye. Ngangize ngesikole and then I ended up sengihlala naye. Oh, okay. Bekuphethe kanjani ke i-relationship isaqala nawe futhi bowumphethe kanjani ibudlelwane busaqala? Ngiphethe kahle isaqala kodwa ke ekuhambeni kwesikhathi la ngingaba nezinsolo khona. Kwenzakalani? Ubhuti uyasebenza ne kodwa each and every month xa kuphela inyanga xa kumele ukuthi uyahola angazi ukuthi wenzani imali yakhe. Even if nokungikhipha noma ngicela ukuthi asike siphume phela akakwazi ukungikhipha. So ngagcineke sengichitha because ngicabanga ukuthi khona lo asebonana naye lo amnika imali yakhe. Awukazi uzuthole nje into ebambekayo ephathekayo ukuthi okay uyachitha ngempela shuthi khona imali yakhe mayeholile la espenda khona nokuthi ayisipende kuwena. La ngiye ngabona ukuthi ngcono ngiphumele eminyango ngizamile ukukhuluma naye ngilibele ngimbuza ukuthi wenzani ngemali lapho afuna ukuthi angifake and then akangichazeli ukuthi sobuye sixoxe ngalokho. So sekuyiminyaka kwenzeka lokho. So mina ke ngase ngithatha isinqumo sokuthi ngizobheka omunye umuntu esayidini. Umthole enomntwana ubhuti? Cha, akanayo umntwana. Mhlambe isimo sakubo uyazi ukuthi mhlambe khama kanjani, mhlambe uyena obabhekelelayo financially? Uneyimfihlo like akakhulumi lutho kumina. Okay. So uthe mawuchitha ke banjwe yani and kwase kwenzakalani? Wayehambile emsebenzini engishiye endlini. Ngase ngiyafonelwa yilo engichitha naye. Efuna ukungikhipha. Hayi nangempela ke ngajabule because angikhishwa mina la ekhaya. Ngahamba ke kanti uzoshesha abuye emsebenzini. Sure. Wase eyangibuza ukuthi mama ukephi wangibona ke wangibamba ngihleli ke kastairs mfana edlula yena. Wangifonela mama ukephi ngathi mina ngisendlini. Not knowing ukuthi sekebuyela yena endlini already. Mefika endlini angikho. Yila ke wangigabhakho.
yena uma ephuma emsebenzini endlini vele udlulela la wawuhleli khona kwakuyindlela yakhe vele le noma naye awazi ukuthi wayaphi lapho Angazi wayedluliswa yini ngempela edrobheni. akuyona indlela yakhe le mebuya emsebenzini ekhaya Cha, aka-stroll mephuma emsebenzini uya straight erenki agibela abuye endlini. sure so wabuya-ke endlini wamfica-ke nangu-ke and kwenzakalani nje kumuncu kangakanani la endlini uthini kuwena uyafisa wona ukukhuluma nawe noma wakuziba wangena embhedeni walala nje ithini into wenza njani Wayengafuni ukuzwa lutho ethi ngimenze isilima ngazama-ke ukukhuluma naye lutho wangafuni nokuzwa wagcina esethi ngcono ngihambe. uphindele emakhaya Ngiphuma endlini yakhe ngihambe. nakhona lapho uthi hamba nje uzokunikeza imali yokugibela uphindele ekhaya noma uthi zibona Akanginiki uthi ngiyibone vele senginaliso kalami elingikhiphayo. so wenza njani waqala phansi waphekha-ke manje Ngaphekha ngahamba ngaya kumngani wami. okay awuyanga emakhaya Zange. excuse me ngaleso sikhathi nje buhambe ebusuku nje It was Esebusuku noma around ntambama? It was past 8 ebusuku late. Sure. Manje wena the time kade efona ethi ukuphi wathi wena usendlini kanti awukho lapho wena usedrobheni njengoba uthi waphuma early emsebenzini so awuhambanga waya endlini fast ngaso sikhathi waze wahamba late ukuya endlini I wasn't aware ukuthi mhlambe khona into ekhona. Yathi mingibuza ngasho ukuthi ngisendlini. Bengicanga ukuthi uyangicheck nje. Then ngahamba mina sengiqedile lokho bengikuzele edrobheni. yo manje mhlambe ungakacheat ubeba nazo ingxoxo zokuthi fisa ukuthi avele ekhaya lakho ngokusemthethweni noma beningazi nize nikhuluma izinto ezikanjalo beningazi mhlambe nje nibe ne-conversation yakuba nanomntwana-ke Wayehlezi esho ukuthi like uyafisa ukuthi ayovela ekhaya kithi uyafisa ukuthi angibone sengisekhaya kubo esengikhokhelile ngokuphelele sengunkosikazi wakhe. Nangey'ngane-ke behlezi esho ukuthi uyafisa ukuthi singaba ney'ngane okay sikhulise umndeni wabo. so wena wakuqeda konke lokho So mina-ke according to ukuthi ngangamazi nokuthi isalary yakhe wenzani ngayo ngayitshela ukuthi mhlampe ungenza isilimo ufuna ngithambe nami ngihlale. sure so yenzeke nini lento nihlukane nini Sihlukane 2 months back. 2 months back okay so ngokumazi kwakho uma ucabanga uzovuma nje ukuthi nibuyelane Angaze angikho sure. uma ubhekile usepholile nanokuphola-ke I'm not sure because ngafonelwa usisi wakhe ethi umbona engekho esimeni si-right like akusena ubhuti wakhe lo amjwayele. okay Waseyangibuza ukuthi kwenzakaleni. So angazi-ke ukuthi yena uyofika kanjani kini. uphi-ke lo owawuchitha naye Naye ngithola ukuthi wayechitha ngami so umuntu wakhe Oh, wambamba Lord. waseyaxolisa right umuntu wakhe. so yini eyenza ukuthi ufuna ukubuyelana nomuntu owazi kahle ukuthi inhliziyo yakhe iyabila nakanjani mecabanga ngawo yini ungaveli uqhubekele phambili ngempilo why ufuna ukubuyela emumva kumuntu ongazi noma isilonda siyoke siphole noma mhlawumbe isilonda sashukela singapholi uthi umlenze usunqunyiwe but still isilonda sisho ukuthi ayibuke khona la Like yasasilonda sashukela sinjani asibone yasazi. yes so uyindaba ufuna ukubuye kanti yena uspecial ngani yini le othi ayingeke mina angifuni noma ngabe kuthiwa sengimhethile kulungile ngizoxolisa ngifuna yena Inkinga akafani nalabo abanye abafana uyangihlonipha nokungithanda wakhe ungithanda ngendlela ehlukile. Ezinye Okay. izinto akayenzi nanoma kanjani uyakwazi ukungihlonipha like or inkinga yakhe personality yakhe i-right. wena inkinga yakho ngaye ukuthi imali Yeah. phela kodwa kunye nokunye uright uyakuthanda ngaye Kakhulu. so if kuyenzeka uyanikeza elinye ithuba uzoyixazulula kanjani le yemali
ngoba ungathola ukuthi usayo lo muntu lo owamshiya ewuye, usayo lo muntu lo owazowenza ukuthi uzubone omunye umuntu ushiye yena ekhona. Yazi ngalokho nginamahloni impela because usisi wakhe njengoba wangifonela washo ukuthi ubhuti wakhe ukanjena akamazi njena. Wase yachaza ukuthi ama-plans wakhe bekuwukungishada. Wabeke yakha yena emakhaya ngale mali njengoba mina bengazi ukuthi wenzani. Like he was willing to surprise me. Okungenzeka futhi ukuthi ubebeka nanemali yokuvela ekhaya lakho. Yo. Ithi ngivele ngimlande khona nizokwazi ukukhulumisana nibonane yabo. Akazi ke kodwa ukuthi wena obhalile kuhlelo, akazi nanokuthi ubizwe leni la, akazi lutho nje. Ngimcelile ngeindlela zami ukuthi akasondele. So angazi ukuthi uzizwa kanjani mangabe kubona engazi ukuthi ubizelweni. So ngicela ukuvele ngimlanda. Right. Ngiyacela silandelene. Kuthiwa intaba ayihlangani kodwa abantu bayahlangana. Thina kwa Black Life Traditional Pharmacy sithi amanzi lapho akama khona ayophinda ame futhi ukuze ubuyise isithando sakho. Luqale phansi uthando lushisa amalanga. Faka i-order namhlanje uthole isikhafulo sokubuyisa umuntu wakho. Isithando seminyaka esikade saduka noma ngabe udukizolo. Ukuze ufake i-order shayela u062 219 7748. Thina umsebenzi wethu ukudilivela wena mawufaka i-order magumba manomhlaba akukhathaliseki noma ukuphi. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Siphinde sinamukele futhi babukeli bayo iBlack Life TV kuhlelo esibiza ngokuthi iLove Back. Umfowethu uvumile ukuthi asijoyine and angazi noma ucu uzohlangana noma cha. So ke asike sibone ukuthi kuzogcina kwenzekeni. Sabona njani? Ngiyaphila dadethu. Ngiyaphila nami. Ngicela ukwazi isibongo negama lendawo la usuka khona. Hayi mina nje igama lami uThemba wakwaNtuli. Themba wakwaNtuli, usompisi omphemba. Oh, okay. Uyamazi usisi endlini naye? Yebo ngiyamazi usisi lento umuntu lento engizwana naye. Ozwana naye? Besikade Oh, sizwana Beni. naye. Oh, okay. Ngayinkingi ikhona. Kwenzekalani? Lento inkinga ukuthi lento le lento le wangishithela. Ish. Uyangishithela nomuntu wesilisa. Uke wambona lo muntu wesilisa noma mhlambe ububamba ama message kwenzekeni? Lento le bengazi lento le ngibe nensolo ukuthi angichithele. Khona elinye ilanga yabo, khona elinye ilanga ngibuya emsebenzini yabo. Ngizibuyela emsebenzini bengithi lento le ngidlule eThekwini yabo, ngithi ngidlule khona eThekwini just nje ngidlulela nje kanti ngizombona yabo enomuntu yabo, ngizombona enomuntu. Ngambuza ukuthi kahle kwenzakalani nalabhemu loya nalobhemu lento le waqala waba nenkulumo engi-understand-eki wathi Juli ngathi hayi ngeke lele benenza ngayo ngathi ngisho nomuntu oyimpumputhe uyakwazi ukubona lento, umuntu oyimpumputhe uyakwazi ukuyibona. So ngambona lento lwaphika luckily ngamvidorize ngalelo suku leya. Ngamvidorize futhi ngibe nofakazi ngisho noma ephika ngazi ukuthi khona into engiphethe ufakazi. So nje ngalokho nje ngaqala ngakhuluma naye phambi ukuthi ngimvezele ufakazi waphika. Ngalento le ngamkhombisa-ke ufakazi sengicasukile ngicasula ukuthi lento le uyaphika. Ngamvezela ufakazi ukuthi yini lento le amanga yini noma yini leyo nto leyo. So ngaceka ibhadi ngalolu suku leya ngaze ngafisa nokumbeka isandla kodwa nje ngayibamba. Yena useke wakubamba nomunye umuntu ngaphambilini? Cha akaze lokhu nje lento engibambe nginomuntu but ngingazi ngayo ukuthi lento le kanjani ngicabanga kanjani, kodwa mina nje cha. Eish. Ngiyakuzwa, ngiyakuzwa. Kodwa-ke, ngicela ukuthi-ke, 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 ngicela ukuthi-
uma ubhekile ngokwakho mhlawumbe uke wazama mhlawumbe umnikeza isikhathi nje ukuthi ucabange ngayo yonke lento ukuthi noma ngabe kuthiwa ubengakaze azacela uxolo kodwa uma ucabanga ngayo ukuthi mhlawumbe umuntu wami wakudala uyobuya one day azocela uxolo mhlawumbe ngizomxolela noma wagcina ucabanga ngaye kade nihlukana awukazi uphinde nje uzinikeze ithuba ube ne-meeting nawe nengqondo yakho nenhliziyo yakho ucabange ngayo. Khona elinye ilanga lapho ngingazama khona ukumthesta ukumbhalela lento ku-Facebook ngibhalela ku-Facebook washo ukuthi lento le hamba uthi lento le khombisa ukuthi lento le akayinakile i-message ngazuthi ungiblockile wangiblocker noma akaze angiblock yini so nje gcine ngasatholanga impendulo ukuthi kwenzakalani sithi kahle ngifuna ukuthi silungise izinto sibuyelane ngaleso sikhathi leso the time lento inkathi lesi sihlukene kukhona ama-page ngiyabamba ungabamba but inhliziyo lento ekuthiwa inhliziyo ayiphakele ithanda khona ngoba inhliziyo yami bebheke yena noma ukuthi khona ama-page ngiyabamba but ingqondo yami nenhliziyo yami konke bekulele kuyena bengimthanda kakhulu. So waxola wadlula waze wamtexta ngamtexta kodwa wangamthola ecingweni ngisho noma uthi lento le bengibhizi ngapha eceleni. Ngiyajabula-ke mekuwukuthi kucishe kufane indlela thizeni because naye njengoba la I think unakho lokho emqondweni wakhe noma sike sakhuluma but ngiyabona ukuthi into esenhlizweni yakhe naye abelokho ecabanga ngayo. So ngicela ngingakhulumi mina, ngicela umnikeze nje isikhathi akhulume, ngicela nje ukuthi umlalele. Simnikeze indlebe simuve ukuthi uthini. Okay, ngiyabonga. Okay baby, mina ngibhalele la ka Black Life TV ukuthi bangisize ngikwazi ukukhuluma nawe ngixolise kuwena ngalokho engakwenza bengayimisele futhi bengazi ukuthi I think ukuthi ngixoxe nabangani kwagcine sekuthiwa ungenza isilima obviously njengoba ngingayiboni mina imali yakho khona uyibonayo so ngathemtheka kanjalo-ke ngaze ngagcina sengichithele. Aze kuyimanje angazi ukuthi ngithini kuwena manje angazi ukuthi ngithini ngiphelela amagama ezwe kodwa nje ngiyakuzwa ukuthi uthini ukuthi ugcine solingeka lelo lingeke ngayo ngangenza kanjani into kanjalo kodwa umuntu ngithanda kangaka ngiyakuthanda kakhulu yangilimaza cabanga ngize ngalento yonke imizamo yami ngizamela wena ukuthi ngakhe nasendlini ngenzele wena lapha ekhaya ngiyakha ngifuna ukuthi sibe nekusasa mina nawe. Ngixolisa bengayimisele kodwa ngiyacela unginike i-chance yokugcina angeke kuphinde kwenzeke lokho kwenzeka. Uma ngase ngibuze mfowethu yini edala ukuthi uma wakha ekhaya ungamtsheli yena? Okay, ngi-understand-a anishadile but nikwi-relationship engicabangayo ukuthi ku-fair uma uzomtshela okwenzayo azi because uzofinyelela ekuthenini alingeke nje ingoba uthe kumina ushawa ukuthi ubengazi ukuthi imali uyenza ini kodwa uyakubona njalo uyavuka uye emsebenzini so yini eyenza ukuthi ufihle ukuthi imali uyisebenzisela ini? Noma ukuthiwa lento le imali ngiyakwazi ukondla endlini laphana endlini ngigrose ngenze konke lokho kumele ngikwenze endlini anginelisi yini konke lokho kodwa enye imali bengibhizi lento le ngiyakha laphana ekhaya ukuthi sibe nendlu e-right ngoba lapho sihlala khona sihlala emqashweni la sihlala khona. Okay. Sibe nendlu masiba nabantwana sazi ukuthi lento sendlini khona indlu khona.
So njengoba ethi umfowethu ubethenga yonke into endlini, kanti yini le enye ubuyifuna noma excuse me, ubufuna i-pocket money uzenzele nawo okuthanda wena enhlizweni yakho ngemali akuphe yona? Ya, nami bengifisa ukuthi engathi angangipha ngiphume ngiyoshophisha ngicoshe Oh, izinto okay. engiyithandayo Okay. nokuthi angikhiphe. Oh, okay. Eish, ubungamkhiphi? Isikhathi bengasithola Alright. ngisebenza into now and then. Uma u-offer ufisa ukuphumula uhlale nje endlini. Uma ngi-offer futhi lento le ngiba lento le umngane wami angibize mhlawumbe khona lento le mhlawumbe khona umcimbinyana nje kumele ngiyo-attend-a khona emcimbini. Okay. Ngibe umuntu okuthintayo kancane. Okay. So umzwile ukuthi uthina ngisho. So mhlambe usamile la ekuthenini nawe uke wacabanga lokho before and ungenze ukuthi uzimisele ngokuthi umnikeze elinye ithuba. Manje angazi ukuthi ngenze njani manje, angazi ukuthi ngixolele noma ngamxoleli, kodwa nje inhliziyo ithanda la ithanda khona, kodwa nje ngisanalo uthando lwakhe. Okay. But ukumthemba kumele angikhombise lento angikhombise ukuthi willing ukuthi ngempela uyafuna ukuthi silungise lolu daba lolu. If angikhombisi kuba nzima. Ngicela umthembise ukuthi Kuba nzima. umuphe nje lento le oyimisele ngokuyenza mekunikeze elinye ithuba. Njengoba bese ngishilo ngiyaxolisa ngeke kuphinde kwenzeke, ngeke nami ngisalalele ukuthi umngani uthini, sengizobheka mina eyami impilo mina. Ngiyaxolisa. Ngempela uzobheka mina. Yebo, nawe ngiyacela-ke ungabisaphinde ungifihlele ukuthi wenzani, because ngidina sengithemtheka bengazi mina ukuthi wakhe ikusasa lethu. Phela bengenzeka ukuthi lento le kahle ngifuna futhi inhloso yami ukwenza lento ebengiyenzile. Ngisho ukuthi icala lami ukuthi ngifihle. Kahle ngifuna ukuthi ibe surprise kahle. Soqhamuka seyi-surprise. Bengafuni ukuthi lento le ngikutshele same time, yabo. Bengafuni ukutshela. Sengiyalibona iphutha lami ngokufihlela. Kubalulekile ukuthi sibe nento le i-conversation, sixoxe ukuthi kahle kuphi oku-wrong, kuphi oku-right. Kubalulekile i-communication udlelwaneni. Kubalulekile kakhulu and imali iwumuntu. And kwi-relationship akufanele nivumele umuntu wesithathu anihlukanise. So ngiyacela bandla, into nento eniyenzayo nihlale phansi nikhulumisane nobawu-2. Ningavumi ukuhlukaniswa imali. Ningavumi ungena umuntu wesithathu kwi-relationship yenu oyimali. So ngiyajabula kakhulu bhuti mawusipha isikhathi sakho and ngiyabonga ukuthi ungamnwebi usisi, and ngiyakuzwa uma uthembisa ukuthi ngeke usafihla ke manje, and nangokuthi uma u-off uphume nomngani kodwa ungamuphi umuntu wakho isikhathi. Ngiyacela bandla nilungise ngoba ngiyabona ukuthi uthando likhona. Into ezincane nje bezinishaya, cela nilungiseni la ningaqhathwa imali. Sizozama kodwa ukuthi lento isibuyelane, but ukumthemba ukumthemba kuba lukhulu ukuthi ngimthembe ngoba suke uyiphulile inhliziyo yami. Uyiphulile inhliziyo yami kakhulu. But kuba ngizozama but ukuthi sibuyelane ngoba umuntu bengimtrust ukuthi lento ngizokwakha nayo umuzi, uvuka ekhaya bese angizalele ingane. Ngimprovide ngendlela afisa ukuthi ngimprovide ngayo, ngimenzele konke. Ngoba nje ngifisa kakhulu nje ukumenzela konke, angasweli lutho, angathini. Okay. Ubusumtholile omunye umuntu mhlambe busuzama nje nibonana naye emva kokuba nihlukane? Khona enginayo since lento le ephumile lapho ehlala khona, lapho ngihlala naye khona.
bekhona bese ngitshontshana naye. Oh, okay. Namanje kusaqhubeka. Kahle into once off Okay. thing, once off thing. Ukubhizi ngashintshanisa mhlawumbe lo kuthatha uloyana. Oh, eish. Manje Ubuyivikela kodwa. lento le omunye bengizivikela, omunye ungazivikeli, Omunye, bengizivikele. lo munye. Lo nje kuvele kuzenzakalela ukuthi lento le vele afuna ukuthi lento singazivikeli lo. Ngisela ngathi lo webhizinisi tshontshana naye lento le ngoba sesinesikhathi sihlukene mina naye lo. Ngisela ngathi lo esingavikele naye ngathi mithi. Hayi. Ngazi ukuthi ukwazi ukumanage leso simo. Uyezwa? Umzwini? So, ufila kanjani? Angazi ngizothini. Lo sole ngazuthi ukuzilungelisha bese uze wamthanda noma bekukubamba uyeke nje. Ukubamba yeke. Okay. Alokhu uthando bese litshalekile bese lifake nene inzipho. Cha, alukho umuntu bengimthanda nangu. Okay. Ake ngithi lokho ngicela ukukushiya kunina noba u2 njengabantu abathandanayo. Mhlambe mase nihleli phansi sengingekho mhlambe ikhona indlela ebengaphuma ngayo eningaphuma nayo nibone ukuthi ningenza njani.